Ntombazane yakuphi le? Ihlala ngapha esithungu. Igama layo uzuzile baba. Mntanami, yabona-ke ngoba sekunje la. Ngafika into yakho ngiyicabangisise kahle ngane yami ukuthi ngizwe ithini le nto yakho kungicela ukuthi ngeke kudwa. Qiniso, ngiyakuthemba. Uyangithemba? Ubaba uyisiphuza tshwala. Ubazuzile ngokuba isidakwa ayihlamba usho omunye Uyosiphaphela ubaba kanjena uzuzile. Hayibo. Manje angazi noma ungathanda ukuthi ngikusize mntanami. Bo, Zuzile, ufuna ngabe wenzeni? Qiniso. Zuzile. Zuzile asambe lana kodwa ish, suwenze enye into Zuzile la. Suwenze inkinga. Awu, ish. Shit. Ongangena, ongangena enkingeni ngangena, ongangena, ongangena enkingeni ngangena. Unkulunkulu ngicela ungiphe amandla okunqoba nazi izitha zami zingivukele mina. Baba, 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 baba. Zuzile, ngimthole ubaba. Kodwa Zuzile, ngaphambi kokuthi uyenze lento ubucabangeni. Qiniso nami bengingaqondi kuvele kwaba yiphutha nje. Ngivele ngathatha izinto phezulu ngacasula. Hayi kodwa Zuzile, ngiyakwazi lokho. Vele usekuzwisa ubuhlungu obuningi. Kodwa phela wonke umuntu uyawenza amaphutha. Ngoba lento osuyenzile ubuzosala nobaba. Ubuzoyeka isikole, uhlele emgwaqweni. Impilo lo ofuna ukuyenza kahle kahle, ufuna ukuyiphila wena. Utshwala madoda. Utshwala. Eyo, sibambe sami. Susile! Eyo, wenzani? Sus! Kahle kwenzakalani la? Zuzile! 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 Oh my gosh, it's Brandon. Sothandweni la ngibona ngehla nyuka ngifuna wena ngibona wena wedwa hayi ngisothandweni la ngibona ngehla nyuka ngifuna wena ngifuna wena wedwa. Gogo sengibuyile esikoleni. Kade ngimlandele esikoleni. Gogo sengibuyile esikoleni. Gogo. Gogo vuka sengibuyile esikoleni. Gogo. Gogo vuka. Gogo. Gogo. Gogo vuka. Gogo. Gogo vuka. Gogo. Gogo vuka. Uthini? Gogo. Gogo vuka. Bo. Unabona mwana makokamda. Asinyawabhena ngale yawe. Ibo wenzani manje la? Ngoba ngihamba mina nawe bhuti siyankathi ngoba nje umfonile noMpumelelo ukuthi uhambile mina nawe siyahamba. Hayibo, hayi mina ngiyindawo mina. Ngeke, angithi nawe wazi kahle ukuthi u-anti uthumana njalo futhi akavumi ukuthi sihambe sodlala ibhola. Angithi bhuti-ke mina nawe siyahamba sohlalela indlala la. Ya mina ngizoyihlalela indlala ngizozama nje njengendoda ukuwuphantela la emakhaya ngeke ngihamba. Cha mina bhuti-ke ngiwushintshe umqondo wami ngiyahamba. Ngeke ngimele ka-anti ngeke. Sobe sisitake engcingweni-ke bhuti-ke. Ayokunani. Afuna ukuhamba. Sobheka amakhokha. Ngizokukhonzela-ke kuNompumelelo. Oh. Hey, yazi ngoba umuntu ephuma zimphatheleni yini? Ayi ngithembe ukuthi namhlanje ngizozwa nje indaba ezimnandi ukuthi ubusesikoleni ukuthi kuhambe kanjani esikoleni namhlanje. Zami, mntanami kuhambe kanjani esikoleni? Awuxoxele nje i-social worker nje ngizwe nje indaba nje ezimnandi-ke namhlanje. Zami, right? Bakwenzeni esikoleni? Zami. Zami, yini manje? Ugogo yazi? Zami, khuluma phela. Awuthi ngibona ugogo. Yini? Awuthi ngibona ugogo. Hey. Audrey. Ingane iyakhala ikwenzalani? Oh, Audrey. Audrey. Hey bo. Audrey. Hawe ma. Audrey. Why? Eish. Zama mntanami. Ngiyaxolisa kakhulu yazi. Ngiyambona ugogo laphayana. Ngicela ukuthi uqine mntanami ungakhali ne. Sizosilungisa isimo sagogo sibe ukuthi simisa kanjani ngogogo. Ungabusakhala mntanami. Kuzoba right, kuzoba right. Lokho okwenzekile kunokwenzeka nje. Kujwayelekile ukuthi kwenzeke. Into esingeke futhi size sivimbe. Kodwa ngiyaxolisa ngendaba ezibuhlungu. Bengingazi ukuthi ngizofika isimo esinje. Kodwa mina baba mina sengizohlala noba manje ngoba phela ugogo kade sengithembile. Bonke abazali bami sebangishiyile. Mntanami. Ngizokulungisa konke lokho, indaba yokuhlala uzoyohlala nami-ke laphana ekhaya. Ngizokuthatha mntanami uhambe uyohlala nami-ke, akunankinga mina. I-space sikhona ekhaya uzoyohlala nami. Sizoqala silungise isimo sagogo kuqala before umuvele ini-ke uya nami-ke lapha endlini. Angifuni mina ukuhamba ngiyoba umthwalo lapho nawe uney'ngane zakho. Zama mntanami, ngeke uze ube umthwalo. Umsebenzi wethu thina njengama-social worker ukuthi sinithathe sininakekele njengomsebenzi wethu. Manje ngivumele ukuthi ngikuthathe uhambe uyohlala nami lapha. Fuzanga ngiyakuthatha uyohlala laphayana nezinye iy'ntandane, abantu abangenabazali, uyohlala nabo. Kodwa-ke wena ngendlela yokuthi isimo sakho ngiyasazi nogogo ngiyasazi ukuthi sibe sihamba kanjani, ngizokuthatha mina uyohlala nami laphayana kwami, akunankinga. Ngicela ukuthi uthule mntanami, impilo injena. Uyabona okwenzekela kophinde kulunge, ngiyezwa? Hamba-ke njengamanje uyopakisha uzokwazi ukuthi-ke sohamba-ke. Hamba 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 upakishe, sukuma zama, ungabe usakhala kolunga konke. Kunzima-ke uma unje. Kunzima Bhungane. Ey, usinde izinyawo bafo, iqeda kuphela le. Imani indaba yotshwala Bhungane. Nginenkinga la. Ngiyavuka laphana endlini njengoba kade sihlukane laphana sithathe lamathuthu lawo. Ngiyafika laphana endlini-ke ngiyazumeka ngiyalala. Lesikhathi ngizumekile ngilele ngeke ukhona into eyenzekile weBhungane. Isuqalile nale nganekwane. Mana Bhungane, ngivuka isibhamu siphansi la obondeni kunembobo angazi bekwenzakalani Bhungane yazi nama ngisadidekile. Ngapha akekho noma izuzu futhi. Ingane futhi impela isihlala la. Oh, shuthi baba ixoshile ingane. Ngavele ingane iphapha kabi ingane. Xoshile baba. Bazuzile, ngaphela ngisabekela phela ngathi sekuyavuthula sibe silungiselela okudliwayo yabo. Eyi madoda, hhayi mina phela bese ngilambile angeke ngiyobheka lapha ngiyokudla. Eyi madoda. Eyi. Ko, sengikhona. Qiniso mntanami. Oh. Sondela, sondela ndodana. Ya, zama mntanami ngicupha lapha. Qiniso mhlalisi uzama. Ngizokucupha la. But abami ke ngiyathokoza ke. Qiniso, bengingazi ukuthi une-visitor mntanami. Kodwa ke sobuye sikukhulume ke lokho. La ngihamba noZama, igama lakhe uZama. Qiniso kuzama-ke uzohlala-ke la ekhaya-ke nathi isikhashanyana, isikhathi nje impela, ngingasho ukuthi isikhashanyana, isikhathi. Ehhe, until inkinga yakhe ilungiseke. Njengoba wazi ukuthi ngiyi-social worker, ngihambe ngilungisa izinto, iy'nkinga zabantu-ke. So, ngisazama ukuthi uZama ahlale la ekhaya until kuze kube right-ke isimo engisasilungisa-ke mntanami. Ngiyakuzwa ngoba nginankinga futhi. Ngicela ukuthi-ke umthathe nje usisi wakho-ke sukela namhlanje-ke then-ke usisi ubhuti angiyifuni iy'nkinga-ke uyazi-ke nawe abantu sibahlalisa kanjani ekhaya. Yebo baba ngiyazi. Eyi Mgaba asithathe amabhiya sokwazi ukuthenga amabhiya awu-2. Soyixoxa kahle le ndaba. Iyangimangaza into yebhungane. Phatha. Asambe mfo. Phatha. Asike sa yazi webhungane kodwa lento mfo isangixakile namanje. Ngoba ngikutshela ke bhungane nje ukuthi hayi inzima ngempela lento le ngikutshela yona. Hey. Ngibona. Yeah, ngicela nje ngicela umsebenzi nje noma ngakhama nje. Ukwazi nje ukuthola kuyethunjwa. Hayi mana-ke mfana wami, uzothi asikwazi ukukhenda manje, uzozama imali yensangu la. Kahleke baba ngikhulumi nawe. Ungazi noma usuwahadebe yini. Ngikhuluma nobaba Hadebe ngizocela kwimisebenzi. Wena uhlulwa kunani ingane yakho wena uzophaphela mina la. Hayi bo mfana. Eh kahle bengakhulumi nawe mina wena uhlulwa kunani ingane yakho nje uzuzile lesi Awubambe la webhungane lo mfana ungithatha kancane lo. Nakimpi. Athebe. Athebe mfowethu. Athebe. Wemdali wami kunzima, wedlozi lami yenyukela. Yeah? Umemeza. Yeah. Oh. Yeah, phela ngithi ngidlala umsindo. Oh. Okay. Bhungane. Hadebe ndoda. Hadebe. Ey, Hadebe. Hey. Akuhle bhekini mfowethu. Ayibo. Ngisanibhada sithe. Action. Turn right. Mngane usho ukuthi ihlala.